nomroza la eduze kwami uphuma estage eGilimanga. Athanda ukubona amagama. Umroza Mafakude wePhinifa. Yes. Yebo, uthanda ukuthi ngathi umroza Mafakude wePhinifa. Uyakhethe uyayitapela nje. Umtapo nje. Mfowethu, yazi ayinhle performance. Mfowethu, iplay recipe wenza ngani mfowethu mawungena stage ukwazi ukunika abantu into abayidingayo. Ngicabanga ukuthi ngizongena studio ngabacabangela abathanda ukukhuluma maskandi. For sure. Kanjalo futhi ngoba sengibheke stage. Yes. Ngiyabacabangela abathanda ukukhuluma maskandi ngoba abantu abafuni indaba zabo. Yeah. Abafuni bathi mangiphila kanje abafuni ingoma kumina ngibanaphi bephile. Bathatha ngudokotela wabo ngiphethe imjovo yengoma. Yeah. Sikhulume ngawe as an artist, a musician. Ilokhu iyakhula mfowethu ibrand yakho unyaka nonyaka mawukhipha ingoma iyakhula ibrand yakho. Kusho ukuthini lokhu kuwena? Lokho kwethu engakusho ngibonga kakhulu abathanda ukukhuluma maskandi ngibonga kakhulu nje. For sure. Abangama help ukuthi umculo wami ube la indlela ikhona. Nalabe ngiqale nabo nalabe enganginabo phakathi nalabe senginabo njengamanje. Babonga bonke kolandelana kwabo. Kanjalo futhi nozakwethu esibambe nabo emculweni nabo khona indima abayidlala ukungiguguza kunomrozo. Ungapheli manje asiye kabi yami yabo. So ngikho ukuthi nje umculo wami uma ngibona uhambalohlobo. Ithemba liyabuya futhi ngizibona nginani kusasa emculweni uma ngizoyibamba ngale ndlela engiyibambe ngayo njengamanje. U-inspire now studio isikhathi esiningi yini esuke ikuphusha ngemuva? Kakhulukazi into esuke ngiphusha ngemuva mangabebheka studio ngiphusha ukuthi siyadlala singomaskandi sidlala ulayini ongafani. Yes. Indlela abathetha ngayo mase bedinga umculo wami ngifo sengazi kahle ngamhlophe ukuthi akukho abazothatha ngoba mina ngidlala isitayile esihlukile. Yep. And ukukhamba kwami emculweni from the start angikhambanga ngifana noSibanibani fana. Yeah. Ngiqondisa nje qede. Ukuthi ngivele nje ngiyenze iqonde. Yes. Futhi ngihlubuhlubu phasini lesizosalethi. Angikhambanga mina kusuka abakhansela kusuka abamfazi omnyama babhuka umgumeni or babhuka mina ngikhamukele ngimina exactly ngaphinda abanenhlata futhi ngapha kulayini osezansi. So yami mfethu mina that's why ubona into yami each and every day ine test yayo ayiseki why because imina exactly. Nalesa sikhathi bakhala isikhathi sikhathi usandile mbonga usizwa kahle usandile mbonga lo uma ukhala isikhathi sabamfazi omnyama bungabuzi awubuzi. So eyami into ke ngicabanga ukuthi ungisizayo mina into enjengale eyami into yakhala nje wethi umroza lo yabo into enjengale awuyihlanganisi neyomunye umuntu. Tell us about the dress code namhlanje wathi hayi cha you commemorate nabantu besifazane since kuphela inyanga yabo. No mfowethu lokho ngikwenze ngeqholo futhi ngikwenze ngokuyiqhenya I'm proud abantu besifazane. Mfowethu mina ngikhona nje emhlabeni ngale umuntu besifazane. Umuzi kaba abantu khona ekhaya ugade umuntu besifazane. Mina nje nginabantwana bazala umuntu besifazane. So umuntu besifazane uyikho konke kuthina amadoda. Udinga uthando ukuthina akakwazi ukuyilwela funa sisukume sibavikele sibasebenzele sibasupport bezizwe becomfortable ngenxa yokuthi ama-business abayikho konke kuthina. Yes. So namhlanje njengenyanga yabo siyiphetha namhlanje uthanga baduduze lapha. Lalihle Phinifa. Let's go mfowethu esithe ukwane silivana lapha ibling bling. Bengiyashukula kahle kahle. Ngiyabona ukuthi ngibophile lapho kuzibona ngajwayelekile where to for umroza going forward? Yini abantu abangayilindela abalandeli bakho nabantu abasazoba futhi abalandeli bakho? Ya, ngicela abalandeli bomculo manje belindele kuphela ekhona njengamanje kuba abadedile kakhulu njengoba ngasho ngefandalo. For sure. Ingoma yabakhulu kakhulu. Yes, that's true. Ngishaya isikhathi ngingayenza music video. Kodwa ngendlela abangisupporta ngakhona I'm sure ngizowenza music video. Bayasupporta labantu futhi abadlali. Amaphoyisa. Ano 1 million something ku YouTube. Yabo nje ngifuna ukusho leyo ngoma isi-national anthem. Iculo lesizwe kahle leyo. Aphinde abe no 1 million ku Spotify. So ngicabanga ukuthi indlela abasupporta ngayo
kumele nami ngibenze iqiniso Yes. bejabule yabona Yes, yes. somapresente somona mfana dama ngifuna ukuyirobha ngizoyisisa Yeah. ngizothatha 6 months yes mina bebhizi ngengoma aya kwa maphoyisa zonke u2 kuphela Yes, yes, but yes, yenza kwami ufuna ingoma iyodwa ngenza ngoma 3 months eyiwadi ingoma Yeah, yeah. ukuphuma ile quality engiyifunayo ukuze mayifika kubona bathathi babeke futhi bajabulise Yes. Yabona. Yes. Sesivala nje mfowethu umculo kaMaskandi ubukade ulandelwa abantu abadala kudala kuthiwa hayi wamakhehlo wamabhinca manje sesibona nama2K emavasithi elandela umculo kaMaskandi kusho ukuthini lokho Ngicabanga ukuthi lokho kusho ukukhula kusho nokushintsha kwesitayela thina manje uMaskandi Yeah. sesiyawudlala mara somisa nesilakho dance For sure. umculo wethu sinama-notes like ABC indlela esesibamba ngayo manje Yeah. ade bekhiya ngayo baba evidini so ingakho indlela esikhiya ngayo manje and sune-keyboard Yeah. kune-keyboard ziningi into ey'napha manje noma abanye bebuye bathi akuwona uMaskandi ngoba une-keyboard so Yeah. ingakho umculo wama-2020 amafethu bawulandela nanokuthi umculo wethu kaMaskandi njengamanje unamasingalong entweni eyenzakala That's true. entsheni thina sithatha leyo nto eyenzeka entsheni siyithathe siyise uMaskandi siyenze i-snapper dance isebenze for sure Yeah. mfowethu abafuna ukukuthinta lapha ku-social media sesivala ngicela ubanikeze ama-social details akho so thunodadewethu uMroza Fabude ukhona uMroza Fabude kwi-Facebook TikTok Roza Fabude enambeni 076 yes 865 869 yes Kala? 076 yeah 076 865 865 9419 076 865 865 9419 okay mfowethu siyabonga ngesikhathi sakho danke nganyawethu